Sanibonani guys, igama uNqobeleni bathela amazwi lami eInimba ngomhla ka-29 Disemba. Kushubile-ke guys koZondo njengoba nje phela uLwandle esetholile ukuthi ubaba wakhe usemaqhingeni ukuqumba phansi iKhusela Tech and kunane-spy impela esibhizi silokhu simchathazele information eyenzakala lapha eKhusela Tech. Hhayi-ke namhlanje-ke umane nje washo nje walibeka ubhama ukuthi hhayi impela uyimisele ngokwenza lokho kodwa bengafuni ukuthi uLwandle athole amachaphazelo. Bese ku-late-ke guys ngoba-ke kunale trip azoyithatha-ke uLwandle ele phesheya kwey'lwandle ukuze phela ayokwazi ukuthi-ke asabalalise ulwazi analo naye kule nto le ye-technology. Kodwa-ke manje njengoba esazi ukuthi uyise ufuna kahle kahle ukuthi enze kube khona i-leakage of information ngisho nale nkampani entsha bazama ukuhlangana nayo laphaya eKhusela Tech bese begcina-ke sebeyabalahla, kanti ne-Olivium nabo futhi iphinde ibalahle. So emva kwalapho iKhusela Tech izobe singenayo i-backup ebese-ke kube ukuwa kwayo-ke. So manje-ke uhambile uLwandle kuduma ikhanda wale enkampanini yaseKhusela Tech ethi uyoshawa umoya. Umethi mefika khona, hayibo, nanguLinda. Wambuza ukuthi hayibo Linda, ufunani lana? Ngoba sesivalile phela thina nje. Yini ekubeka lana? Wathi uLinda, hayibo, wena ufunani lana? Angithi uyasho nawe amaholidi. Wena yini ekubeka la? Wathi hey, kuduma ikhanda sisi. Ziningi izinto esekhanda lami. Athi nami-ke kuyafana. Hayibo, wase washo kuLwandle ukuthi uyazi phela kunempimpi la emsebenzini esithembayo eloku ibhizi inikeza ubaba i-information ngeKhusela Tech. Hayi, wamane watatazela ugirl ngoba phela wazi kahle kamhlophe ukuthi uyena uqobo lwakhe owenza konke lokho. Hayi-ke uLwandle umane wayifunda ivaliwe washo ukuthi ayingeke Linda. Ngabe ukuphatha igama likababa wena wasusutatazela kangaka? Hayibo, kwenze njani sisi? Wena yini lo busy othatha yonke information yaseKhusela Tech uyichathazela ubaba? Hayi uLinda guys, umane nje wabamba ikhanda, wabamba ikhala, wangazi ukuthi enze njani athini ngoba vele phela bese siyibhasi sibhaliwe-ke secaca bha ukuthi akekho nanoyedwa umuntu ongavuma ukunikeza uSydney information ngeKhusela Tech ngaphandle kwaLinda. Vele na before seke basebenzisana ndawonye. So nje akekho umuntu naye uSydney amthembayo lapha eKhusela Tech ukuthi azamcela isicelo esikhulu kangaka ngaphandle kwakaLinda. Guys, asazi-ke ukuthi uLwandle uzokwenza njani. Ngabe uzothembeka kubaba wakhe njengomndeni wakhe phela wegazi, noma uzomane athi yazini ubaba sekwenzile kwanele manje sekuyisikhathi sokuthi ngimane ngicabangele isinkwa sami sakusasa, ngimane ngibatshele uLazarus benozoleka ukuthi hayi nanka amanzi engena endlini kadani uSydney usefuna ukugadla. Okwesibili-ke manje akupheli-ke lapho guys, le emndenini wakaMabandla nakhona bangenelwa amanzi endlini ngoba phela nangu undodana wabo uLikamva usefuna ukuthatha unkosikazi. Akugcini-ke lapho, ufuna ukuthi yena nalo nkosikazi wakhe uZethu baphume baphele ekhayeni lakaMabandla beyoyimela ngoba phela nangu undodana useyasebenza manje efamasi, uyabona ukuthi engakwazi ukuthi aliphathe ikhaya eyedwa. Manje-ke guys uThumeka iyamshisa le ndaba, ayimhleli neze kahle. Ubona sengathi-ke undodana wakhe uzoshada i-gold digger, ubona sengathi uZethu uzomudla amqede nya imali undodana wakhe. Ebe nje esaqala nokuqala ukuthi amile amaphaphu phela njengoba nje ezoqala umsebenzi omusha. Uke wahlambuluka-ke kumyeni wakhe uHlathi. uHlathi bekade ehleka nje namhlanje esho ukuthi hayi nkosikazi kwenzakalani namhlanje? Uyazi phela ukudla okuphekile akufani nawe. Ibhathanathi ishile, inyama yona ngathi umqwayiba, hayi phela wena uyalishaya ibhodo kodwa namhlanje ayikhona. Hayi amane asho-ke uThumeka ukuthi hey, nakho singenelwa amanzi endlini webabakhe. Phela nangu undodana usethi ufuna ukuhamba le ekhaya ayoqala impilo entsha noZethu. Yabona uZethu meke nje wathi uyahleka nje, hayi kumane kuduma ikhanda kuLikamva. Ngiyabona ukuthi le ntombazane le izomunca iqede nya imali yakhe. Cabanga ngoba ufuna namalobolo ey'nkomo eziwu-10. Imagine 10 wonke wey'nkomo. Hayi ngeke, angiyiboni kahle le nto le. Lapho kusho konke lokho nje uLikamva ulalele guys. Uyabona ukuthi ngathi-ke unkosikazi wakhe wakusasa akathandwa le khaya njengoba nje uma wakhe asho ukuqeda nje amkhuluma kambi kuHlathi. And uHlathi-ke mekuthi uMamezala phela ukhuluma kambi umakoti, obviously njengomuntu wesilisa uzothatha amazwi kaMamezala ebese-ke bobabili bavumelana ukuthi-ke uZethu akafanelwe ukushada indodana yabo. Guys,
Akupheli-ke lapho. Ngapha-ke uZoleka naye uke wathi ukuhlambuluka-ke kuyena uLazarus esho ukuthi inhliziyo-ke kaQhawe ikhona indlela abangayithola ngayo. Wabuza-ke ukuthi hayi iyiphi leyo ndlela? Ngathi sengikhulume-ke nodokotela wale phesheya kwey'lwandle washo ukuthi akhona amanye amazwe angenawo umthetho oqinile mayelana nokuthola kwama-organs. Imagine guys. Umane wathi Lazarus, you have got to be kidding me. Wathi no, I'm very very serious. Ngiyayithatha le ndlela. Doing it for my daughter. Ngiyayifuna le nhliziyo. And if it means I have to go the illegal way, I'll do it. Ngapha-ke guys uQhawe usemathandweni ugirl. Impilo yakhe nje wena uyibona iqhakaza njengembali. Nangu Onga umnikeza-ke ithemba lokuphila. Uyasho nanokuthi basangatravela angalinge nje yena ayitshela ukuthi uzofa. Usho kahle ukuthi lalela mewukuthi-ke uyagive up empilweni, lalela enzela mina-ke manje salisa uphilela mina. Ngizokuthatha ngikuyise kona wonke amazwe wafunayo, uzophila wena. Yabo sinawe la sihleli kamnandi siyadla, uyaphila namanje-ke nakusasa naphambi kwakusasa na-next year uzobe usaphila. Do it for me, okay? Just do it for me. Umane wahleka waveza nomhlathi kuQhawe mebona phela ukuthi isithandwa sakhe sisha sethembela kuyena. Asisaleke sivume guys ukuthi-ke nenhliziyo-ke manje entsha usazoyivuma-ke ngoba phela nangu Onga angafuna kanjani ukulahlekelwa uthando lika-Onga ngampela azakhetha ukunqaba i-surgery ngenxa yokuthi nje usaba ukuthi okay le surgery izo-involve ekutheni athole inhliziyo yomunye umuntu. Mewukuthi uyayinqaba i-surgery that means-ke impilo nekusasa alihle angase abe nalo no-Onga lizoshabalala kuhle kwamazwe lebona ilanga. So it's her choice. Mewukuthi usafuna ukuphila impilo ende no-Onga, she better take this offer. Ayithathe le surgery ayenze ukuze-ke mhlambe ngelinye ilanga kwazi ba kube sekushadwa laphaya koBhikitsha kushada yena-ke manje uQhawe no-Onga. Guys, that would be lovely. But anyway, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni bathela amazwibela eInimba ngomhla